Sizobalisa nje ukubonga kakhulu kubantu abahlukahlukene esithi masiqopha lemfanekiso siletha la kulenkundla yokuxhumana eYouTube beyithokozele beyilandele kakhulu. Abantu abasikhuthaza kakhulu ilabo abakhomentayo bebonga ngokusizakala kakhulu, not la sobebusa kakhulu, la sobencoma besho ukuthi besizakele, besho ukuthi bayasizakala, besho ukuthi bayakhanyisileka, bayaqaqeka umqondo, besho ukuthi bayakhula. Ilabo abasikhuthazayo abenza ukuthi sikhuthale, not osuke ebusa, ngoba osuke ebuza umuntu osuke ephethwe umkhuhlane lo usuke efuna amaphilisi nje noma bimaphi namaphilisi nje ukuthi liyasiza leli uyadala, kodwa lo usuke sethi hayi mina amaphilisi asangisizile sengiphilile uyena ke hayi yabo. Mina ke igama ngupastor Nick, channel in Africa. Sibheka nje udaba lamaphupho njengenjwayelo, sibheka la ethi ku-Millicent ulithokoza ukuphupha ke iwashi eliphukile uligqokile kusho ukuthini. Sabe sesiba nomunye la o-user -IP3FF9GX8D akanagama ke nini uthi sawubona mkhulu, ngicela ukubuza uma uphuphe iwashi legolide ulibona litshone emhlabeni, kusho ukuthi lifele kancane lapha emhlabathini, cabanga iwashi legolide. Ngokuphuthuma senze kanjena ke sikhuluma la ngewashi lesihlakala, iwashi lasesandleni, bese uba newashi lasobondeni. Asikhulumi ngewashi lasobondeni kodwa sikhuluma ngelesihlakala leli elifakwa la esandleni. Ngokwesintu ke abantu besintu leli washi balithanda njengewashi elikakhulu elihambisana nento zesintu nesiphandla. Makushaya kufanele ufake isiphandla kuvela lona. Uma ukuthi ufake isiphandla uvela mhlawumbe usifakele ungasiboni ufake leli washi. Sindluleke sibheke la ngokwesummary esiyenzayo ukuthi isummary la ubheke ngokuhlukahlukana, ngoba omunye angayiphupha elifakile, omunye angaphupha elibona, omunye angaphupha elikhonjiswa, omunye angaphupha elinikwa, omunye angaphupha elithenga. Konke lokhu kuzobe kusho into esimila, isiphandla esifanele sifakwe, kodwa akasicali laneke sikhohlwe isiphandla, ngoba ke kungenzeka kungabi isiphandla kodwa kusho kunye. Number 1, uma kungenzeka uphuphe iwashi, ngaba uphawu luhlu uma ulithola uyalukhonjiswa noma ulinikwa olungasho nje inhlanhla nesibusiso esizofika ngekudala, kakhulukazi maku kungabe ile golide noma kube ile silver, hayi le plastic, hayi le plastic, hayi le plastic, hayi le plastic yabo. 2, uma uphupha iwashi singakuthatha njengophawu luhle futhi uma ulibona ulikhonjiswa ulithenga noma ulinikwa. Lungabuye lusho isidingo sokuthi wenze noma wenzelwe umsebenzi yabo wabaphansi weyidalwa bese ufakwa isiphandla. 3, uma uphupha futhi iwashi sikuthatha njengophawu lungaba luhlu uma ulikhonjiswa ulithenga noma ulinikwa. Lungasho isidingo sokuthi wenze noma wenzele umsebenzi abaphansi bese wena ufaka isiphandla. 4, uma uphupha iwashi komunye kungaba uphawu luhle futhi ungaba uphawu lubi uma lephukile lelo washi. Lokho sokusho ukuthi ke ungase mhlawumbe ukuhlangabezana nesikhathi sokuphoxeka kanye nesikhathi songahambi kwezinhlelo zakho ngendlela oyilindele, noma ke songahambi kwenhlelo zakho ngendlela efanele yabona, okuzokulethela ukudumazeka nokudangala noma nje ukudumala ke. 4, asesithi 5, futhi uma uphupha iwashi kungaba uphawu lubi uma liphukile. Lungabuye luchaza ukuthi hayi manje mhlawumbe akufanele ufake isiphandla noma akufanele usifake isiphandla. Futhi uma kungukuthi ke kade wenza umsebenzi wesiphandla, mhlawumbe lowo msebenzi usuke ungazange wamukeleka esidalwe noma ezidalweni zakho. Usho ukuthi masiphukile kungenzeka njengamanje umuntu ofaka isiphandla, hayi lesiphandla osifakile asamukelekile, asifanele ngabe usifakile
Yabona? Noma ke ukade uhlela ukusifaka isiphandla, no, ungasasifaki. Akufanele usifake lesi siphandla. Ngenzeka samukelekile, ngenzeka isibongo sebenzisayo, ngenzeka yini kungaba kuningi okwenza singamukeleki, ngenzeka isibongo esirong, ngenzeka usebenza umsebenzi esidalweni esirong esingafanele, wenze isibongo esirong esingafanele. Yabona? 6, uma uphupa futhi iwashi kungaba uphawu oluhle uma ulifakile. Lusho ukuthi kumele usifake isiphandla noma ngayi lesiphandla osifakile samukelekile. Yabona? 8, uma uphupha futhi lo iwashi luhle uphawu lushuma ukuthi uyalifakwa kunomuntu okufakayo. Lo kungenzeka lusho lo isidingo sokukhuliswa noma ukwemuliswa bese wenzelwa ini isiphandla uzosifaka ke. Yabona? Kungaba kuningi nje ngoba number 9 uma ulifaka fuleli washi kungabuye kusho ukuthi mhlawumbe kudingeka uphe abadala ukudla bese ufaka isiphandla. Yabona? Noma lo wamuntu ekade ekufaka lesiphandla kumele akwenzele umsebenzi othile. Ngenzeka ufaka ubaba wakho lento kusho ukuthi ubaba ufuna ukufaka isiphandla, ubaba ufuna ukwenza umsebenzi. Ngenzeka ufaka umama wakho lewashi, ngenzeka lo mama loya uyena one responsibility. Lo wamuntu ombone ekufaka lewashi ngenzeka uyena one responsibility yokuthi ekwenzele lo msebenzi okufaka isiphandla. Noma ke uma ufaka umuntu ongasekho, lo wamuntu ongasekho ufuna umenzela into eyitiya, into eyithile bese wena ufaka isiphandla as a confirmation ukuthi usukwenzile phela lokho kudlebona. Sivale ngokuthi ke number 9 empeleni number 10 uma uliphupha leli washi njoba livele ngaphasi komhlabathi kungabuye kukhomba ukuthi hayi manje kunesimo esidinga ukulungiswa mhlawumbe phakathi kwakho nezidalwa, phakathi kwakho nabalele bese kufaka lesi siphandla. Yabona? Noma ke kungabuye lento ibikhomba ukuthi masivele lapha luvele lapha phansi lewashi kungenzeka uma ukuthi kwake wasifaka isiphandla kunomuntu ongenzeka akazi ukuthi saphele lapha mhlawumbe basikhipha lesi siphandla basebeyizigubhe lapha phansi abathile abathakade basigubhe lapha sincwaba. Yabona? Manje uyakhonjiswa ukuthi kunento ebambe lesimo sobunhlanhla ngingathi kwathalwa lesi siphandla sagujelwa lapha sageliswa imikhuba. Kodwa ke manje kusube ngisho ukuthi kwenzakalani lapha awuhambe kubantu ababona abapopolayo sebenzisa amandla bake bethi ke manje ufaka amabinoculars bathi ugooglisha babone ukuthi esimini samandla lento eyisiphandla eyiwashi evela ngaphansi komhlabathi imele ukuthini kuwena kahle kahle ngoba kungenzeka into efuna ukulungiswa masinya leni. Siyabona?